Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lezi izigameko zempilo. So ngivakashela ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani, nanokuthi usahila yini mhlampe-ke. Asike simuze ukuthi ingabo siphatheleni. Sawona? Yebo, sawubona sisi. Kunjani? Ngiyaphila ngezwe kuwena. Ngi-right nami. Ngicela isibongo sabhuti engihleli naye. Mina ngwakaMkhize. Oh, Mkhize. Yeah. All right, udabuka kuphi ngokuhlala? Ngidabuke ey'ntabeni zakoNdwedwe. Mndwedwe. Yebo. Ukhulele khona futhi? Yebo, ngikhulele khona. Namanje uhlala khona? Yebo, ngihlala khona. Oh, all right. Pho ubekwe ile eThekwini? Mfethu uyazi ukuthi kuhanjwe kufuna impilo. So nami yona into engibeke khona kanti ke futhi iNdwedwe ayikho kude kakhulu nethi. Yeah, ayikho ekudeni but isekudeni. Ngicela ungitshela ukuthi bagila ngani, kwenzakalani? Ngingasho nje ukuthi ngicishe ngaluza impilo yami yonke. Hawu. Ilezi zinto zothando ke. Okay. Ilona olungile kakhulu mfowethu. Baqinisile mabethi isidubu siyaphuma ngothando. Kunjalo and imina lokho ngikubonile. Yeah. Kazi kwenzakaleni, ngicela ungilandise, iza nazo. No, shuthi nginomuntu wami vele engizwana naye. Okay. Njengoba wonke umuntu enomuntu wakhe. Yes. Uyaziwa vele usomama wasekhaya. Oh. Okay. Ngokuhamba kufuna umsebenzi. Vele ngihlezi ngibuye ekhaya zonke insuku ukusebenza kwami. Okay. Kodwa ngiyithole senginomunye umuntu engizwana naye eceleni. Kanjani manje? Lo muntu lo umthole emsebenzi ngokufuna umsebenzi kwenye indawo noma noma ke ngingamtholanga lapha emsebenzini ngimthole nje endleleni sihlanganela naye. Oh, okay. Okay. Angithi uyazi ukuthi imali yomsebenzi ayikaze yagculisa futhi ayanele. Idingo zomuntu ihlezi ziningi. Yes. So ngibone lo sisi nje omuhle ophuma kwenhle imoto kanti mina anginayo ngisho imoto. Okay. Ngibiza intokazi le sigcina sesizwana naye. Okay. Ayisilo sifonelana until size sihlangana. Hey kanti intokazi inemali. Yo, intokazi loaded. Iloaded umuntu wabani. Sho. Hey zonke izinto zazenzeka kalula. Kwaye nami ngayibona nje nasekhaya endlini umama wami sengikwazi ukumenzela yonke into engifuna ukumenzela yona. Abatwana endlini sengikwazi ukwenza zonke izinto. Bona babonike ukuthi imali ngiyithathaphi. Bazi ukuthi phela ubaba uyasebenza. Kodwa banothisile futhi ukuthi izinto sezenzeka kalula kunakuqala. Yabo. Okay. Sengikwazi uku-afforda izinto eziningi la ekhaya. Nasendlini ngiyabona abantu bayachachamba. Kodwa nami sengisebenza ama-night shift amaningi emsebenzini. Okay. Ama-night shift amaningi. Angithi phela lo mzimba okhala imali fanele nawo ondlekile ngalendlela ofuna ngayo. Yeah, ngiyakuzwa. Lo sisi lo usengifuna njalo. Ukuqala kwami nje ukuhlangana naye saba kwelinye lamahotela khona la eThekwini. Yes. So wancoma man waba nezincomo eziningi ukuthi cha. Kade impela kodwa lokho akuthole namhlanje uma nekusile. Okay. So kwagcina kuphoqa ukuthi cha kube injwayelo ke lento yethu. Okay. So sengilo ekhaya njalo mina senginama night shift amaningi engiwashayayo sekuphinde kuba nezinye izinsuku engingabuyi ngazo. Okay. Ngivane ngithi mina hayi sengilala khona emsebenzini. Phela ngithi ngitohoze hotel. Oh, okay. So sengigcina ngumuntu oselala nakhona emsebenzini ngenxa yokuthi umsebenzi mningi kakhulu. Mningi kakhulu. Kanti inkinga nanga umuntu wami lo okhala imali. Uyangidinga. And angikwazi ukuthi cha kuyena ngoba nami ngiyayidinga imali yakhe. Yabo. Yes. Kodwa yonke into ayiqalanga isemalini. Nami kwakusukekile nje ngibona intokazi enhle. Until ngibona ukuthi inemali engakanani.
ngagcina nami sengibishile othandweni nawo ngenxa yemali Mm. and kwahamba isikhathi ke la yona esifuna ukungicontrola khona kwaze isintokazi kwangayona phela yaseThekwini Ubewa kephi? eyaseGoli. Oh, okay. So noma isingekho ngala isingilanda ke manje ingifonele nje ithi awugibela ibhanoyi ingibhukhele ibhanoyi Mm. sengigibela ibhanoyi manje ngiyithole ngekho ekhaya. Mm. Ekhaya senginokuthi nje ngiyahamba isonto ngibuye emva kwesonto. Mm. Ngihamba isonto ngibuye emva kwesonto. Kodwa noma bethi bamemeza bafuna imali ayiyona inkinga. Mm. Ilo ithelekile. Inkinga iqala lana ke. Ngiza nazo. Nangabusisi lo esefuna ngibo wakhe yedwa. Okay. Nanoma wayengakusho ngokomlomo kodwa izenzo zakhe Zibonisa lokho. Kunzima ke kumina ukushiya izingane zami Yeah. futhi ngiyazithanda. Nanoma uma wazi ungangacabanga kabili ukuthi cha ngamshiya kodwa ingane kwangelula. Futhi ngiyindoda ekhonzile ukuthi izingane zayihlala endawonye. Okay. Ngiyakhumbula olunye usuku ngicabanga ukuthi sasidla nje kumnandi emzini wakhe ke lo wesifazane. Okay. Khona into engayidlayo eyathi mayifika ingena kumina emzimbeni ngayizwa ukuthi cha ngathi nento wrong efakiwe. Kanjani? Yabona mawudla into engazozwana nomzimba wakho Mm. uze umzimba ureact ngendlela ongakazi uyizwa. Oh, okay. Kwazi sephela futhi ngumuntu wesintu. Mm. Siyakhuluma ngalezi zinto namanye amadoda. Okay. Ngabe sengifonela omunye ubaba ngamtshela ngathi cha ngicela ukukuvakashela ngoba khona into engiyidlile ngicabanga ukuthi ayikho yindle. Ngoba Okay. emqondweni wami kwangifikela ukuthi mhlawumbe khona into akangidlisa yona. Uzwa kwenzakala nemzimbeni njengoba uthi mhlambe bengafanele uyidle lonto. Uyabona mawudla into mase kubo ngathi uyakhingceka. Oh, Uthi okay. noma seyehlile lento obuthi kukhingcile kodwa uzukudla ongathi kulokuhleli la Kumile. kwena phezulu kumile. Mm. Kwangikhwehlelisa ngaze ngathi iyangiqala kwalento engiyenzayo. Ngilala nje kulezo insuku ngiyeza ukuthi cha ngeke. Khona into wrong engiyitholile. Shuthi nje ufike emqondweni wami ukuthi ngenzeka ukuthi sengithola into engalungile. Ngifonele lo baba engimaziyo ukuthi cha usebenzisa amakhathakhatha. Ngithi ngicela ukufika kuwena emva kweinsuku ngoba khona into engiyidlile engayizwa kahle. Yes. Mase kuyenzeka mfethu ukuthi ngenxa yokubanjwa na umsebenzi ngicine ngingafinyelelanga kuyena. Yabo. Uthe makhamba isikhathi mhlambe kwaphela u5 days. After ngitholele yonto. Ngagula ngalendlela yokuthi angikwazi ukuphefumula. Angisekho ke kulo wesifazane sengibuyele endlini yami. Kulo umama wasekhaya. Uyogulela yena manje. Sengiyogulela yena. Yo. Yabo. Kangicishe kumoya kungaphefumuleki. Kwangathi namehla abamnyama angisaboni ngisho ukubona nakahle. Ngifakwe emotweni ngiphuthunyiswe kudokotela. Afika udokotela angixhuma ioxygen. Ayikucace nakuyona ukuthi akusebenzi. Avane angithumelele esibhedlela esiseduzane sasemhlanga. Yes. Mabefika esibhedlela nakhona ngixhunywa imshini bangichecka manje ukuthi kwenze njani. Kwenze njani? Uma ngixhunywa le mshini yokuthi ngikwazi ukuphefumula ngoba bathi amaphapha ami akwazi ukuphampa umoya ngendlela. Yabo lento iyangisheshisa nje futhi isho ukungijuqa manje isho ukungiqeda. Yibo. Ngalela langa ngase ngiyitshelile ukuthi kushuthi ngiyafa usuku lami lokugcina. Yabo. Hayi ngilala esibhedlela bezameka ukuthola ukuthi yini inkinga kushuthi bathola ukuthi amaphapha ami sekwakhela ubomvu kuwona. Ingakho ngingasakwazi ukuphefumula kahle. Kunendawo nje esinesigaxa sobomvu. Yibo. Mase beyangiphampa ke lento ngaphakathi kumina. Bangiphampa lo bomvu lobo osenwantshela emaphaphini ami. Cela ukukutshela ukuthi ngahlala ngisho medical aid yaphela.
kwangiphoqa manje ukuthi angisebenzise le mali ebengikade ngiyisave ngiyithatha kulo. Oh ubusave futhi eceleni. Phela angithi ngiyindoda enomuzi futhi iyazi ukuthi isebenzelani. Njengoba ngiyilana sengithola ibhodo econsayo ngiyazi fanele ngisebenzele ekhaya ekugcineni. So bekunemali engilo ngiyifihla njalo. Oh okay. Ithi So waze wayithinta ke leyo mali ke manje. kwaphoqa phela ukuthi angiyithinte ngoba i-medical aid iphelile. Ayisakwazi ukukhokhela odokotela. Yibo. Kodwa fanele ngisizakalile la isibhedlela fanele kwenziwe i-operation kumina ngaphakathi amaphaphu lawa alimele. Fanele udokotela uyangitshela fanele kukhathwe le ndawo le elimele. Yo. Ngoba manje amaphaphu adlekile ngaphakathi. Uma ngithi ngizama ukuthola kodokotela ukuthi ngabe yini ledla amaphaphu nababazi. Ababoni sikwenzakalani. Ababoni kodwa into abayikhipha ngaphakathi yabona ikhofi mangabe lifakwe ubisi. Lase liba mhlophe kodwa la ngaba mhlophe ngokwanele. Yes. Ungathi ngcolile la. Phuma into enjalo ngaphakathi. Kwakugcwala o2 litha beyikhama lento ngaphakathi kumina. Yeah. Ngifuna ukukutshela ukuthi nanamhlanje ngisaseyikweletini zakhona ke lapha esibhedlela ngoba ngikwazanga ukuzikhokha zonke. Namanje basangifonela befuna izimali zabo. Yaphela nemali engangikade ngiyisavile. Nayo futhi Yaphela nemali engangikade ngiyisavile kodwa kwacaca ukuthi isibhedlela sikwazi ukungidedela ngingakalulami ngendlela. Bangisiza ke kodwa ngoba ngikwazile ukululama. Bayenza ioperation ngakwazi ukululama. Kodwa still ngisaseyikweletini ngenxa yothanda. Awukazi mhlambe ufone ucele umistress lo obusunayo omusha ukuthi akakusize njengoba phela ngathi uyacaphuna kusala. Mfowethu uma uyindoda akulula ukuvesana usuku ufonela umuntu wesifazane uthi uyacela kuyena into efana naleyo. Mina ngangi-expect ukuthi yena njengomuntu owaziyo ukuthi ngisothandweni naye futhi uyasazi isimo sami sempilo ukuthi anginakho ngako ngangilindele ukuthi mhlawumbe uzongilekelela. Futhi ngimxoxele ukuthi sekukanje kanje. Okuhlungu kunakho konke ngesikhathi sengisesibhedlela akaze afike nakanye ezongibheka. Yabo. Mhlambe wengeve ebalekela ukuthi uzothi uyafika vela afice unkosikazi wakho. Nanoma ngithi ngiyamfonela kwaba nezikhathi la engakhona ukumthola khona. Ngize ngakwazi ukumthola esibhedlela esengiphumile esibhedlela kahle kahle. Kwayila ngikwazi ukuqala ukuthola ukuxhumana kwami naye. Kodwa ngisesibhedlela into engaze ngakhona ukuyenza ukuthi ngimsendele izithombe. Into angicela yona wathi nje uyeyisaba into efana nale. Ucela ungayisendi ngabe ngisayisenda. Afuni kwakubona. Akafuni kwakubona. Lokho kwangilimaza kakhulu futhi kwangikhombisa ukuthi kusho ukuthi uthando benganalo. Futhi into ebeyifuna nje yiyo le abekade eyithola kumina enjoy yayo. Futhi kuyona kuphela. Yo. Nkosi yami. So ekhambeni kwesikhathi uze wagcina utholile ukuthi yini le kahle kahle wawudlile. Uyazi ukuthi uma uyindoda yomZulu siyakholelwa kakhulu kubantu. Ngiye ngahamba phela sengibuya eBhedlela ngayofuna ukwazi ukuthi yini le bengilimaza kangaka. Okay. Ayi wafike washo umuntu ukuthi cha bangishaye ngaphezulu. Lo wayengidlisa yena wayehlosa ukwakho uthando ukuthi ngizwe yena nje yonke into akayishoyo ngilalele yena. Kanti izovela ikugulise wena. Wathola ukuthi lento akangifaka yona ayizozwana nami. Iyangilimaza. Namhlanje ke ngine operation ngenxa yothando. Yabo. Kaze kabuhlungu. So lo muntu lo oye wakutshela ukuthi bowudlisiwe. Uke washo ukuthi umuntu wesifazane lo omtholile omusha. Noma engalibekanga ngembaba ukuthi uyena bani ongidlisile. Kodwa yena akangivezele khona nje kwangicacela. Ukuthi umuntu obengafuni ukuthi ngimshare nomunye umuntu. Oh okay. So umuntu obefuna ngibe ngowakhe ngqo. So ngaleyo ndlela ubakho uthando oluzongivala yonke indawo ungabe ngisakubona okunye ngibhekane naye nje straight. Wathola ukuthi lento akangifaka yona
ayizohambisana nami. Mhlambe ke uke wambuza wamqonda ngqo ngoba uyachaza ukuthi akalibekanga ngembaba but uthe mayichaza wabona wena uthi okay shuthi uba because now uyazi empilweni yakho ukuthi isimo sakhe simi kanjani kulabantu besifazane bobabili. Angikwazanga ukumqonda. Uye wavinjwa yini? Phela uyakhumbula ukuthi lo muntu ubeyibhodwe lami belikhala imali. Ngiye nganqena ukuthi mhlambe mangithi ngizama ukumqonda ukuthi wayengidliselani mhlambe nemali angeke ngisayithola. Oh okay. Nami bese ngikenjoy kuba nemali ephaketheni. Kwazi umsebenzi bengikwenza ubunganamali. So ngisabile ukuthi mhlambe mangimqonda ngalento usezongibalekela. Uma ngimtshela ukuthi nje uyena ongidlisile mhlambe soxabana ongakubuza uvana khetha ukungishiya. Kanti bengi-enjoy imali akanginika yona indawo bese ihamba naye bese ngifunda indawo eziningi bengingakaze ngicabanga ukuthi ngiyongena kuzona ngenxa yemali yakhe. Jesu. So yonke lento leyo sodlule kuyona usubuye ebhedlela and ebhedlela washayeka ephaketheni ngalendlela ukuthi wazi wathinta nemali uthi uyisebenzele ukuthi uyibeke ngesizathu sakho ukuthi wawazi ukuthi uyibekele ini. So usafisa ukuba nomunye umuntu empilweni yakho omusha ongasuthandane naye kungeve kuthiwa unkosikazi wakho? Mfethu angicabanga ukuthi ngisayophinda ngenza into efana nale yangenzakalela. Well akusiyinto engiyifisayo ukuphinda yenzeke. Kodwa impilo uyazi ukuthi ingakuthatha kusasa ikubekile. Yes. Njengoba nasekuqaleni kwakungayona into engiyiplanile ukuthi izokwenzeka kodwa yava niyazenzakalela. Ngayithola sengikwi situation. Uma ukhula ke weindoda kunalesisho esithi intombi ayidlula. Nami mhlambe ngasebenzisa leso sisho esithi intombi ayidlulwa kanti sengiyagaxela. Nkosi yami. Kodwa iqiniso nje mfowethu akekho umuntu engimfisela isigameko engidlule kusona. Ngoba ngikhuluma nawe namhlanje ngiseyigweletini engingazazi ukuthi ngizosikhokha ngani noma kanjani. Ngabe usasebenza lo umsebenzi lo owusebenza eqaleni lo obuchaza ukuthi bonga kunikeza imali etheni? Ngenxa ke yokungaphatheki kahle kwami emzimbeni. Angibange ngisakwazi ukusebenza lo msebenzi. Oh okay. Ngithe noma ngibuyela kuona kwangicacela ukuthi angisakhona ukuqhubeka nawo. Oh. Ngenxa ye pressure kuwona nangenxa okusetshenzwa ngayo. Okay. Kwase kungicacela ukuthi angushiye. Engakho ngingasakwazi nokukhokhela lezi ikweletu lezi bengikade ngingene kuzona. Awubhekanga futhi nomunye mhlambe ongasube ngconywana for isimo sakho sokuphila? Kuhambe kwase kungiphoqa ukuthi angiqalise zami izinto nami engangikade nginezifiso zazo. Oh okay. Kodwa ngenxa yokuthi izinto isezintsha ke ayikakahambi ngendlela ekufanele ngayo futhi ayikakangenisi imali ngendlela engifisa ngayo. Kusayimali yokuthi sikwazi ukuphila nje endlini nomndeni. Kodwa khona cha kuyaphileka mfowethu. Akufani ukudlala ngawe yes akufani. Mhlambe mase ngibuze nje ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi thina ama-females akunezinto eziningi esingayishare nabantu esuke sizwana nabo. Futhi esesikibekela ukuthi siyophelela kubona. Nani futhi ngokunjalo abantu besilisa ngiyazi ukuthi kunezinto eziningi eningayishare nomkeni. So ngifuna ukuchecka la ukuthi ngabe uke wamtshela inkosikazi wakho ukuthi njoba kade ugula nje kubuya kuphi imbangela beyilele kuphi? Awu. Inzima ke leyo mntakama. Uxolo. Angikwazi ukuyiqala nje nakancane mhlambe mangingathi ngiyayiqala ngiyazi ukuthi yena unazi izinsolo zakhe. Oh okay. Futhi uke waba nakho okuningi ukulandelela ezama ukubuza nalapha nalapha mhlambe eyitshela ukuthi khona la ngizogonyuluka khona ngikhuluma. Kodwa ke indoda ayikwazi ukuba nivume icala nje kanjalo. Angikaze ngimtshele nje uma ngikhuluma eqiniso. Futhi akuyona nento engicabanga ukuthi singavane ngiyikhulume nje kalula kanjalo naye. Inzima kakhulu ukuthi ngingayikhuluma. Umngakho ngineshow ukuthi angakuzwa noma kuthiwa
akakuboni kusebumnyameni mengase kuthi uyakhuluma ivoice yakho na kanjani ngiyazi ukuthi uyayazi. So vele le video le ayisivumeli ukuthi singakuveza ebusweni uzobufihlakele. But uyabona umzimba uzobona nje umzimba wakho uyakwazi kusami ivoice yakho uyayazi noma singakufihla ebusweni but yena uyakwazi. So mase kwenzeka ayibone le video le uma ubhekile isimo soba njani ekhaya. Njengokuba ngimazi mina lo muntu akawuyena ngicabanga ukuthi mase ibonile uzofuna ukwazi kumina ukuthi ngempela ngakunjengoba sikhuluma yini lento. Yes. Kodwa ekugcineni ngiyamazi ukuthi uzoba nalo uxolo. Okay. Nanoma izomphula kakhulu umoya wakhe. Kodwa uzokwazi ukudlulisa. Kodwa ngiyazi ukuthi uzohamba ngixolele. Angazi ukuthi kuyothatha isikhathi esingakanani ngoba phela inhliziyo ayiphakela uyazi. Kodwa khona ngiyazi ukuthi ekugcineni sesakhile mfowethu mina naye sesihamba ibanga elide. Nginethemba elikhulu ukuthi uyongixolela ngoba ngisho ukuthi lento kwakungayona into engiyiplanile. Yes. Yakha ngeyazenzakalela. And naye futhi uma engathi ubuyela back emumva uzowakhumbula amafutha akawatholile endleleni zami zobumnyama. Nanoma phela yena ubengazi mfowethu ukuthi indlela zobumnyama kodwa cha. Uke wawadla amafutha akhona. Manje naye amfaka kulento njengoba uthi uke wawadla amafutha akhona. Nanoma ngingazolibeka ngembaba ukuthi ngiyamfaka. Kodwa ngifuna athi noma ethetha akhumbule ukuthi imali yakhona ngidla ngangedwa. Uyabona ngidle naye. Kufana nezingane endlini uma ngathi siyakhuluma nje zike zakuenjoya kakhulu kuba khona kwamamncane nanoma beyingamazi phela. Okay. Aziwa yimini. Nazo zike zahamba indawo ebengingacabanga ukuthi ngingayifaka kuzona. Zike zangena kuma restaurant ebengingacabanga ukuthi zingafinyelela kuwona. Ngenxa yokusebenzisa iphakethe lalo obeseceleni. Nkosi yami. Yabo. Ingakho ngithi nanoma ezothetha nginalento ethi kumina enhlizweni kuyofanele abe noxolo phakathi. So sinjani isimo sokuphila phakathi okay mhlambe ngibeke kanje benizivikela nosisi lo obusunayo omusha noma beningazivikeli. If beningazivikeli bewuba neshowe ngakanani ukuthi awuzogulisa umama uma usubuyela kuyena emakhaya. Into eyenzeka ke mfowethu osukwini lethu lokuqala saba nakho ukuthi siyazivikela. Kodwa uyazi ukuthi ingoma emnandi yaphinda. Sathi masilo siyiphinda ke ingoma yethu. Kwagcina sekucaca ukuthi cha asisazivikeli. Yo mhlambe neyena hlola igazi kuqala before mina ihistory yami ithi ngibo umuntu oke wasebenza ngakho ukuhlola abantu amagazi phambilini. Oh okay. So kwathi makufinyelela kulento yokuthi asisazivikeli safika esinqumeni sokuthi ake siqale sizibheke kuqala. Oh kwangcono. Ngenhlanhla ke indawo sasihlangana kuzona mina naye zayiseduze nezitolo ezinkulu eziphatha lezi zinto zokuyivikela. Sagijima sakwesinye sezitolo esiseduze sathenga lento sahlala phansi la esasikhona ngase ngiyayenza ngoba vele into engiyaziyo. Oh okay. Nokuthi ama results akhona azophuma ami kanjani mangabe kunje mangabe konakele futhi azoba kanjani. Sazichecka ke thina sobabili. Ngingazi ke phela ukuhamba kwesikhathi emveni kwalokho ukuthi njoba mina bengisuka ngibuyela kumuntu wami endlini yena ubesala enze ngingazi ke emveni kwalokho ukuthi uhambe kwaqhubeka kanjani. Akuyona HIV etholakala ngocansi kuphela. Ziningi futhi nezinye izifo etholakala ngocansi. So bokuviya kanjani lokho ukuthi noma ngabe kuthiwa igazi lakhe li clean si right sonke siyaphila but lezi ezinye izifo uyazi ukuthi sidom kanjani once wathola ukuthi HIV ayikho isona sifa ngazi ungathi sisaba kakhulu emhlabeni
awusayinaka lezi zinye ezincane ubusuthi nje hayi Hey, Nkosi yami. ayilimezi yetsheni asibongeke ngenhlanhla ukuthi asikaze ke sayithola sekunezinye izifo esigaxela kuzona Inhlanhla enkulu. asiyibonge kakhulu lo nhlanhla yazi ukuthi siqhube mhlawumbe iminyaka emibili sizwana nalo sisi. Yo sikhathi side kanje. Ya andibelusha man yabona Ngibona ismile sakho ukuthi no bezikhala. no angifuni ukuqamba manga kumnandi ukushawa umoya uphume endaweni oyijwayele ubone indawo ongazijwayelana Okay. yabona ke uma uphumile kwi comfort zone yakho wathola enye into futhi ongazi ukuthi ingaphezulu kwaloyo ijwayele uyithola nawe usu enjoy Cause awuyazi phela lento. awuyazi lento ya iqiniso lithi cha kube mnandi kakhulu kube Yes. sekonakala ke ngalesikhathi mina naye sesithola lento leyo ukuthi cha sengithola into wrong Suyakhula. and okwangihlukumeza kakhulu kunakho konke kuyo yonke lento ukuthi uma sengilele phansi esibhedlela ngabe sangibheka Kubhlungu ke lokho ke. Yeah. ngathi noma sengiseyigweletini waphinda wangangilekelela kuzona futhi ngaleso sikhathi ngibese ngimbona ukuthi uyahlehlela kumina ngabe ngisawathe ngizama ukumbamba ngamthola ukuthi uyahlehlela kumina yabo ngagcina ngingazi noma lento abengifaka yona ubingibulala Noma ubefuna ukuthi lolu thando lolu ukuthi unake ngithini ngithanda yena yedwa yini mhlambe ungabe uke waphumela obala nje ngonkosikazi wakho kuyena. yena ubemazi umama wasekhaya mhlambe la first day mina naye sizwanile ngamtshela iqiniso Oh okay. ukuthi mina ngumuntu onomama ekhaya ngamtshela futhi ukuthi sinabatwana abangaki wabo umuntu onganankinga nalokho Oh okay. wabo ngathi uyakwamukela wabo ukuthi nje cha siyaenjoyela nje impilo mina naye so into ezohamba iqhubeka idlule kanti ukuhamba kwesikhathi sizogcina ngempela sesiyinto ebambelele mina naye Ngabe mhlambe usafisa ukuthi uhlale phansi naye ke umbuze nje ukuthi hawu ngangafika eguleni okunje ngabe mhlambe unaso yini isandla noma ubesekwenele nje inyanga angazi noma inyanga noma ngizothi isangoma mhlambe umuntu owaya kuyena wachazela ukuthi lento ukugula lokhu kuthathe kuphi mhlambe besekwenele kwenyanga noma isangoma owakuzwa ngakho noma uyafisa ukuhlala phansi naye ke akuchazele nje ngokuthi ngabe uyena yini mekukuthi uyena ingobani kona ngiya understand ukuthi mhlawumbe ubefuna ukuthi unakena kuphela but ngoba uyachaza ukuthi wachaza ukuthi unomama ekhaya so ngabe mhlawumbe isiphi isizathu esinye nje mhlawumbe sibambekayo mhlawumbe angasisho uyafisa ukuhlala naye phansi khuluma ngifisa kakhulu nanoma ngiyazi ukuthi akuyona into elula ukuthi angayivuma leyo ukuthi wangidlisa khona wangifakela khona ngiyafisa kakhulu ukuthi agonyuluka angitshela ukuthi yini owayenzayo uma ngingaqhamuka nje manje ngingafisa ukumbuza kodwa ipersonality yakhe ngiyayazi ukuthi umuntu onjani akuyena umuntu ozokhona ukuconfess into ezifana nalezi Oh okay akuyena umuntu ongavane avume kalulu ukuthi wayenza into efana nale kodwa ngiyafisa ukwazi azikhulumele yena ukuthi ngempela wayehloseni ngalento wangifaka yona yini wayeyidinga nanoma emazwini akhe ngangithi mangikhuluma naye ngimthola ukuthi useyangifisa ongathi ngabe wakhe yedwa ngoba wayeseqalile ethi ngifunela umsebenzi ngale ngaseGoli Oh okay yabo esefisa ukuthi ngizosebenza eduze naye agogele eduze kwakhe khumbula ukuthi yonke into yayilula mangabe nginaye ngihamba ngeimoto eziphezulu mina ngangihlezi nginokhiwe BM ephaketheni lami into enganayo egcekeni lami yabo so nami ngangibona kwasekulula ukuthi ngiphume endlini yami kodwa into engangiyikhulu eyayingibambe kakhulu ukuthi ngiphume abatwana bami ngoba ayikho into engiyithanda edlula bona emhlabeni zakho ngiyafisa ke mfowethu ukuthi mhlambe
mangathi uyayibona le video ngoba naye ngiyazi ukuthi ngisho ngingafihla ubuso uyokhona ukuzwa ukuthi mina Yes. mhlambe ngelinye ilanga akhulume iqiniso ukuthi kwakuyiphi inhloso yakhe ngalokho wakwenzayo mina yabo. Yeah. Hey, ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho, ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele. But ke sesivala, ngifisa ukwazi ukuthi mhlawumbe ungabakhulisa uthini abafowethu abakulesi simo, mhlambe abaqondana naso noma abaqondene naso njengamanje wena lesobuya kusona. Engingakusho mfethu ukuthi mawuyindoda thembeka kumuntu wakho. Ngayo yonke indlela. Ungabe umuntu othatheka kalula. Especially labo sisaba nemali emaphaketheni. Yes. Ongayazi ukuthi uyakhe kanjani. Ungathatheki kalula kubona. Mfowethu umuntu wakho okunakekelayo oba nawe kumnyama kunjani unganamali unganalutho awevuka nawe. Thembeka kuloyo muntu. Futhi umnikeze uthando ngendlela efanele. Baba Mkhize, siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu nami. Yeah, mbukele lapha ekhaya, sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Is there black